Hello, members of the Court of Public Opinion. I am your host, Mrs. Independent. Welcome to my channel, The Great Awakening Media, TGAM in short, TGAMs. So in this episode, I am so excited to introduce and announce a new segment called In Case You Missed It. It's all about newsworthy stories of the day. So I haven't decided on which day will I be posting the videos for this segment, but just be on the lookout. For now, it will be as and when, so stay tuned for more exciting stories. Okay, right now let's get to the main and big story that is doing rounds. The Facebook self-confessed deleter. This is indeed a sad story of a young couple who had so much to give to this country and their family. But let's take a listen to the video and then you can judge for yourself. Ngizamile sebenze kanzima empilweni yami thana sesifaye women ngizama ukumjabulisa ngizama ukuthi umuntu osifazane ajabule ngizame kanzima. Baba, his name is Sipho Ndaga, and he is the father to Sibusiso. Baba, imphathe kanjani into enzakele? Isiphathe kabi kakhulu, sihlumezeka leli isimanga, silalanga ngisukulala nje. Nikubonile lokhu uSibusiso ekupostile ku Facebook, yini engikwaziyo nina ngobudlelwane bakhe nosisi lo seshiyile emhlabeni? Ngathi nje besazi ukuthi intombazane wahlukana nayo, ngoba bahlukana phambi kwethu njengabazali, ngoba phela akahle kahle akuyona intombazane unkosikazi loya, ulotsholiwe, wayolotshelwa yimina izandla zami kakhulu kwasala umshado. So mase kuba ney'ngxabano kwaze kwakhoza ukuthi angithathe athi asihambe siyovela khona noma wakhe kukhulunywe umakoti kwaseyamala phambi kwethu. Emveni kwaloko bebeney'nkinga nje kakhulu, bebeney'nkinga impela nje ezisabekayo kakhulu. Kwayima evuleleka-ke umfana ukuthi asixoxelele ukusuka nokuhlala kwendaba ukuthi le ndaba kahle kahle isukaphi. Kusho ukuthi ube umuntu ongakhulumi, wasitshena isho ingane abayizele ukuthi akusiyona yakhe nje, wasitshena kwakuningi nje. Yilapho ngamxolela khona ngoba umakoti ngeke ngimthanda kakhulu, ngamxolela mase kuqhamuka isayidi lakhe ethi into ebanga ukuthi angasitsheni ukuthi umakoti wakhe umthanda kakhulu, manje bazi ukuthi izolunga lento. Mese sitshenile thina amahlazo bese singakwamukeli kahle hle ukuze umakoti abuye azoshada kahle singazi lutho, yikona bengasazisi. Kodwa ekhweni lakhe zonke izigameko ezenzekile bebezazi ngoba bebabikela. Manje njengoba babuyelene benazi ukuthi sebabuyelene njengoba kuzenzakala lesigameko? Besingazi, thina besazi bahlukene. Ngiqala ukubona Sunday ngibabona behamba bobabili. Phela bengikwazile umakoti ubencenge nje izihlobo zakhona lapha ekhaya njengakakhulu wakhe amantombazane akhona ukuthi akamncengele umkhwenyana wakhe, kusho ukuthi wagagamela yonke lento ayisho. Kwayila umkhwenyana-ke ubesendwebi kakhulu. Into engiyizwile-ke ukuthi babange ukuthi la ayimuvele khona umakoti uyona amdistroyele khona lapho-ke wamdistroya. Phela kusho ukuthi naye ngendlela ukuthi wayemthanda ikhona inhlese, kusho ukuthi wavuma ukuthi asondele eduze kwakhe, kodwa esenayo omunye umuntu. Kanti kuzothi ngale ngathi elele bese tshontsha ifoni-ke lo umakoti bese eyabidurize ukuthi banayo, bese postela bese esendela lo amuve naye. Wasefika wamala yena. Thena sebuya bheke esithi hayi thina futhi siyaqhubeka naye futhi wamala futhi wasala yedwa kanjalo. Wasethukuthela kakhulu-ke, yikona okuholela ekuthenini aze enze kanje. Manje baba Ntaka, mhlambe ungasichazela ukuthi wena ngenkathi umbona kokugcina ebenjani, wakuwumuntu oright, wakuwumuntu ophatheke kabi, nokuthi nje uSibusiso bekuwumuntu onodlame noma yinto ecala manje? Umfana wami nje ngimazi njengomuntu oquiet, phela oziphuzelayo. Uma esephuzile nje ukhuluma nje into ayiqonde nje ngqo, kodwa engali phela nje ukuthi uma esephuzile akanamahloni. Uma ngabe engaphuzile unamahloni ngale ndlela eyisimanga, kodwa mase waphuza usuke esazi ukuthi uzokhuluma nawe le nto esuke uyikhuluma. Yena bengena umuntu onodlame, udumile nasendaweni ukuthi nje hayi umfana ube right nje, nomakhelwane nabangani bangakufakaza lawo. Ugcineni nokumbona mawumbona benjani? Ngimbone right nje izolo, kusho ukuthi ubengifihlela mina ukuthi kuzokwenza. Ngizwe ngoba sekwenzeka isigameko, kusho ukuthi izinto ezama-symptoms ukuthi ubezozibulala, izinto abezenza ekhaya ephingane lo kaphilo, ngisho imoto uphisane ngayo izolo before kwenzeka isigameko. Okwamanje njengomndeni yini ezokwenzakala kakhulukazi nomndeni wakamakoti nakunina, khona senikhulumile? Njengamanje abanamakoti sibona nesigamekweni lapho umakoti akadelele khona. Angikwazanga ukuthi ngikhulume nabo, angibonile ukuthi bathanda ukuba nolaka futhi ngibona into efanele le.
manje njengoba nami sengikule simo bengithanda ukuthi sihlangane siyiphuthe lento sikhombise ukuthi thina singene phakathi kwalento le akekho onecala abantu kusho ukuthi abayazi indaba yabo ibona laba abalele bobabili. Ngibuzwa ngokugcina baba ukuthi ingane yona niyazi ukuthi ikhona i-right ikephi khona enikwaziyo ngengane. Angikwazi ingane ngaso ihlala kubo kamawayo njengamanje angazi ukuthi kuphi ngoba phela ngibona ukuthi bebehamba ndawonye emotweni angikwazanga ukukhuluma nabo ngoba bengibonile ukuthi nabo basaphatheke kabi kusho ukuthi umuntu bephatheke kabi angagcina mhlawumbe nawe sekuphatha kabi ngokuthi uphatheke kabi ngoba manje umuntu osondelene nawe lo owenze into manje angikwazanga ukubuza kodwa ngiyafisa ukuthi sixhumane sikhulume sidlulisele ikhasi. Ngiyabonga kakhulu baba Ntanga ukuthi ukhulume nathi ngesikhathi esisha. Iman, that is In summary, the father is saying he knows the girl. The girl was not just a girl, but it was not just a girlfriend, it was a fiancé because they have already paid malobola, the bride's price, and their relationship was troubled. They know that, and there were moments where they were called, where they had an altercation, and the girl told both parents that she is no longer continuing with the relationship and she wants out, and that's what they know. And he said on a day of this happening, this guy was giving out things like, he gave a car away, he was giving, but he didn't go into details of what other things did he give away. And they went to buy clothes for the kid and they came back. So he further went on to say his son was a shy person when he was sober, but when he had to drink, when he was under influence of the beverage, he would tell you what's in his heart. He was a straight talker when he had one or two to drink. Oh, what a young, lovely couple. It's a very sad story indeed. And another thing that his father mentioned is that when they asked him about him saying the child is not his, he said no, he was protecting the lady because you know how family are. We inherit a beef, so he didn't want that. He wanted to protect her so that when she comes to the in-laws, they don't look her with side eye. And he further said he was a person who didn't like to speak or to talk about things that much, but he is sorry and he's not even taking his side. And he said he couldn't speak to the other family because they were there as well, because tempers are still high. So there will be time where they will sit and work through this because both families, they are not at fault here. These two people, they had their thing and this is where it ended. So hopefully they will sit down and bathelelana amanzi so that they can break bread together. I'm gonna give you another video, so stay tuned for part 2 of this.